Malita semadoda nuola yathanda yini swaye Malita semadoda Sanibonani wengane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngazawethu ke ngimveza ukuthi ungakhumala bathi la sibona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ke kunamazwi ayikhulume lapha indidane umtshengiseni umfo kagcwense lapha ngathi saphila ku-interview nayo emsakazweni Ukhozi FM lapha ke ngesikhathi esikasigiya engoma ubheka mchunu kanjalo nensizwa ungizwe umfo kamchunu. Lamazwi ke owayebakhuluma lapha wakuchaza ukuthi kunamazwi ke eyikhuluma bawakhuluma banomgqomeni lapha besaphila ngathi baqeda ukuxola nokugcina lapha ukuthi ke mangabe ezofa kuqala uzojabula ukuthi ushiye yena ke noma ke yena mayefa kuqala lapha uzojabula futhi ukuthi naye ushiye umuntu okade ke khululisana naye ngokomculo. Nganza ukuthi angihandi kakhulu ngalamazwi ngithi nje ake nginibuyekeze. Ngiyazi ukuthi kunabantu abayilalela le interview lena phambilini futhi kunabantu abangakaze bayilalele kusukela nje iyaphuma, kodwa ke mina ngaza kwethu ke anginikhumbuze nje amazwi ayikhulumeke lapha indidane emsakazweni Ukhozi FM ngesikhathi sikasigiya ngengoma. Umfowethu uyabona kunamazwi ashiwa ilensizwa esiyashiya emhlabeni umgqomeni. Sase siyoxolelana okugcina lapha sise Auckland Park. Wathi mfowethu njengoba ngaleyo langa sasigula sobabili. Sigula impela sobabili kungekho ongcono kunomuntu. Wathi yena uyazi mfowethu into engizokutshela yona iyodwa ukuthi uma ngife kuqala ngiyojabula ukuthi kunomuntu engimshiyile bengiqeshana naye kwezomculo. Uma ngabe nawe futhi uhambe kuqala ngiyosale nami ngijabula ukuthi kunomuntu ebesikade siqeqeshana naye esithathane esazobekana kuleli zinga esikulona. Ingakho ngakhala kakhulu mayisihambile ukuthi impela hayi sengisele ngiyakhothoza manje ngithi ngifuna